Sanibona bafethu uVanele namhlanje ngithole indaba regarding indaba zePSL and indaba zePremier League. Lezi indaba lezi zimayelana neShowmax. Menikhumbula kahle ke bafethu uShowmax usuzovalwa njengoba nje uShowmax uzovalwa kunenkampani esengakhuluma ngayo yaseFrance eyayithenga iShowmax okubani okuCanal Plus. If ukhumbula kahle uShowmax wa-introduce iplatform lapho khona nizokwazi ukubukela ibhola ezabalandeli uzokhokha khona imali encane ungakhokheli iDStv. Uma umuntu ongathandi ukukhokhela iDStv uzoyibukela nje ibhola lakho kahle ulibukele kuShowmax. Le nkampani ekuthiwa uCanal Plus usuvele wakhatha iPSL waphinde futhi wazokhatha iEPL. Awungilindeke ngichaza ukuthi ngiqonda ukuthini ngalento le. Showmax ubusponsorishe iPSL. Mukhumbula kahle mawasubone orefi babegqokile izinto ezivezwe oShowmax beyisponsor seBetway Premiership yabo. And uShowmax wathenga ama rights ukuthi akhombise ibhola lePremier League kuShowmax yabo. Ulibukele nje ibhola live efonini yakho kwilaptop yakho ulibuke ibhola without paying subscription to go to iDStv or going to iDStv stream. So lama league lawo mabili bukwazi ukuthi uyibukele wona efonini. Kodwa ke lokho ngekusaba khona, the reason being inkampani efikile ikhatha ama cost maningi kakhulu ama cost ewakhathayo. Ziningi izinto esazoyibona bafethu zivalwa nakhona ku DStv ama shows esazowabona evalwa. And lento le ayikho mnandi kakhulu because if ukhumbula kahle uPSL ibhola la eSouth Africa abantu abaningi abayibukeli iDStv njengoba bengayibukeli nje iDStv. Abantu abaningi bayasebenza ibhola balibuka kakhulu emafonini bebekhokhela wona uShowmax. Bebekhokhela ke uShowmax bebekwazi ukuthi ke bayithole indlela ukuthi balibukele ibhola la eSouth Africa efonini, bakwazi futhi ke balibukele ibhola lePremier League efonini. Kodwa ke lokho akusekho and lawo ma packages lawo ngeke aze aye ku DStv stream. Iloko engizama ukuthi but ke ngokwami I think into ezokwenzeka la uCanal Plus uzo-introduce i-app yawo entsha. Leyo app leyo uzokwazi ukuthi abantu abathanda ibhola bakwazi ukuthi balibukeke khona ibhola. And leyo nto leyo izokwenza izinto zibe lula kakhulu. Kungangcono uma benze njalo bavele ba create nje i-app yabo entsha ezokwazi ukuthi ke abathandi bebhola mhlawumbe balibukele khona ibhola ungaloke ukhokha imali ukuthi ukhokhele uDStv. Ngcono nje uyibukele ibhola lakhe efonini, ubukele iPSL, uyibukele iEPL rather than paying uDStv stream. Yabo because mukhokhela uDStv stream kuyafana nokuthi ukhokhela uDStv because mukhokhela uDStv stream ubuka yonke into engenasidingo. Ufana ukuthi ukhokhela yonke into engenasidingo. Lapho wena uyifunela ibhola nje kuphela. Yabo ufuna into eziningi, ufuna ukuyibukela nje ibhola kuphela. So lento le bafethu ayikho right. Noma umuntu omthandi webhola kumele uphoqelekile ke manje ukuthi ke uthole iDStv subscription. Kumele ukhokhele iDStv okanye wenza ubukhoshosho. Angimvumelani ke nobukhoshosho. Kumele uyokhokhela iDStv uyathanda awuthandi. I feel like uCanal Plus uyabona ukuthi baningi abantu abathanda ibhola. Njengoba bebaningi nje abantu abathanda ibhola bazama ukubabuyisa kwiDStv. Njengoba besebehamba noShowmax besebedrifta away from uDStv. So babuyisa kancane babuyisa kubani kuShowmax. Bese kuShowmax njalo babuyisa kuDStv. Ongitshela wena ngokwakho how do you feel regarding le indaba lezi zaShowmax?